Bayena wendlovu. Bayede. Izulu elidume ngomnyama kokhangela ngomkangane lathuma sakuhalalisa sangqongqoze masongo nesulu oyikwazama zama isikokwane kwalangwane halaliswa ngezinyane lembube yabona nimisisizwe sikaphunga namageba yebiyazulu na umsindo amahlokohloko yabona ukhala uphindelele shamthathadini obuyinkomo kadade kwezakabo abanye bathi kayilale abanye bathi kayivuke wathela umthwalo kade befungela bonyokoloza ikoba lomlilo elibasela khonzela kaphindangene sukuma mntwana usathula lo mthwalo kazashuke umlomo ngawodwana eminye igabe ngokuvunana wayenza into amabhobazane emahaqa ukhomba indlela nangamhlaba kucokafuna bakuba kwamabala nangamhla uphethe indlela kwaZulu bathi hamba lukeke kakade umlungisi usithela isisila wayenza into amabhobazane emahaqa wayikhomba indlela kwaZulu vele umlungisi usithela isisila wena wendlovu wena wendlovu baye. Zulu omnyama ondlela zimhlophe nina besilo nina bendlovu enamandla. Lena ke inkulumo yokuqala yenkosi yamaZulu isilo uMisizulu kaZwelithini emva kokubeka kwakhe njengenkosi ngokusemthethweni. Nina besilo nina bendlovu enamandla, ngibingelele esizweni nina bendlovu. Ngiyathokoza. Umphathi wohlelo Shenge, Meya yaseZululand Shenge Sokalisa, umphathi wohlelo futhi nokuyena kade thula izihambeli zethu kulolu suku olukhulu kangaka namhlanje, umntwana waseyibindini Mageba, sihlezi sibambene njalo njalo nawe. Ngiphakamise umntwana okwaphindangene Ndunankulu kaZulu, ngiphakamise umntwana wakwafihla inqindi, ngiphakamise futhi ngokukhulu ukuzithoba umkankosi Dlukulu kaMafu. Ngiyathokoza mama wami, uwena wedwa komama bami okhona namhlanje. Nina besilo, ngiphakamise umkankosi ongugogo wami futhi owayegane umkhulu uDlukulu Gwabini Dlukulu, Dlukulu Mantombela, wayegane ibamba bukhosi ebambele isilo esingizalayo umntwana wasenxangiphilile Dlukulu. Ngibonge kakhulu, ngiphakamise ukubonga okukhulu futhi endlunkulu yonke kaZulu ekhona kanye nathi lapha namhlanje, ihlangene nendlunkulu yakomalume lapho kuzalwa khona umama wami indlovukazi umntanenkosi uMantombi ongasekho. Nina bokunene, ngithokoza kakhulu ukuthi nizobungaza kanye nathi kulolu suku olukhulu kangaka. Nina bokunene, ngiphakamise ngokukhulu ukuhlonipha, ngiphakamise inkosi yaseZambia ekhona yesizwe sabaNgoni kungabantu isizwe esimunye kanye naso ngokwegazi nangokamoya nangokuba isizwe esisodwa samaZulu esizweni laseZambia. Thank you so much, Your Majesty, for being here. Ngiphakamise ukubonga okukhulu enkosini yaseZambia yaseKongo uAbubakar okanye nathi naye futhi namhlanje. Ngiyabonga sizwe sikaMageba ukuthi nimukele izihambeli zenu eziphakathi kwethu kulolu suku lwanamhlanje olubaluleke kangaka, sizwe sikaMageba. Ngicela ukuba ngibonge kakhulu endlunkulwini yami engikanye nayo lapha namhlanje, nabantwana abazalwa yimina abakhona nabo. Ngithokoza kakhulu nina besilo, ngiphakamise futhi ukubonga okukhulu umhlonishwa uDuma, mhlonishwa sibambene nawe sibambisene. Ngithokoza kakhulu ukuthi ukhona nawe phakathi kwethu ngokohlelo likahulumeni ukuthi sibe nawe kulolu suku, ngoba lokhu nabakhona nje ezikhundleni zenu ezintsha benilokhu ningeseke njalo ningadidekile. Ngithokoze kakhulu nina bendlovu, ngibingelele sengibuya ekhaya amakhosi asendlunkulu, ngiphakamise usihlalo wamakhosi KwaZulu Natali inkosi uChiliza, Nkosi yesizwe. Ngiyathokoza ukuthi ukhona nawe phakathi kwethu. Uma kukhona wena ngiyazi ukuthi onke amakhosi asuke ekhona. Amakhosi nina besilo iyona ngubo yesihlalo ebheke ukuba isihlalo sihlezi sihlanzekile ngaso sonke isikhathi. Ngiqhubeke nina besilo, ngibonge kakhulu izinduna ezikhona phakathi kwethu namakhansela akhona. Ngibonge kakhulu kumeya yethu yesigodi sakwaNongoma mhlonishwa, ngithokoza kakhulu ukuthi sibambisene kanye nawe. Ngingakhohlwa nina besilo indlunkulu yonke ehlanganisa obaba bami, omkhulu bami, o-anti bami, odadewethu abakhona, ngoba bakhona odadewethu abakhona lapha nabafowethu. Ngiyathokoza boMageba, umcimbi wenu lo. Ngenxa yesikhathi angizukwanda kakhulu, ukudlulisa nje amazwi okubonga. Ngibonge kakhulu kumavikela sihlalo okuyibutho likaZulu. Nina besilo ngiyabonga kakhulu futhi ngiyanibingelela ngokuba khona kwenu. Bungazi futhi ukuthokoza nentokozo enkulu eyintombini zomhlanga ezizimbali zesizwe. Ngithokoze kakhulu futhi komama besivivana nakomama besizwe abakhona phakathi kwethu. Asilutho isizwe ngaphandle kwenu. Ngiyathokoza nani ukuba nikhona. Namhlanje nina besilo usuku olukhulu kakhulu esizweni nasemlandweni kaZulu. Namhlanje ngiyanethembisa Zulu omnyama ukuthi kusukela namhlanje uZulu uhlangene nina besilo. Indawo siyisizwe nobuhlungu esisuka kubo namhlanje uNkulunkulu nezinyanya zalapha ekhaya, abanikazi besihlalo, abanikazi besizwe, ngiyabusisa ukuba bebe nathi futhi besingathe ngoba sesingena kuleli qabunga elisha, okusho ukuthi ngizimisele njengengonyama kaZulu ukuhola isizwe sikaMageba, isizwe sikababa. Ngoba nike nalalela nina besilo inkulumo izikhulumeli zethu ebelokho zikhuluma lapha ukuba ngisenenhlahla mina ukuthi bakhona abantu abadala abaseduze kwami nabantu futhi abangesekile nabantu futhi ababheke ngeselibomvu ukuthi konke kuhamba kahle ngohlelo lwakhona ngokwesihlalo, nokuthi bezinikele ekuthini bazongibambisa kuze kube sekugcineni ukuba sihole lesi sizwe. Nina bendlovu ngithokoza kakhulu. Kunento eshiwo umalume ngalesikhathi kade lapha, siyisizwe ngiyinkosi isihlalo, akukho esiyokwenza Zulu omnyama ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu neBhayibheli phambili. Ngiyanethembisa nina besilo ukuthi konke esikwenzayo siyisizwe siyindlunkulu ukuya phambili, ubulungiswa ukuthi iBhayibheli nomkhuleko ikhona kuyobe kuhamba phambili kulesi sikhathi. Nina bendlovu ngicela ukuba ngibonge Zulu omnyama ukuba ethi umntwana waphindangene ememezela ngokubambisana nendlunkulu kanye nami, nisabele nize njengoba vese benenza nakumdlokombane. Ngiyakuthokozela ukuthi niphume ngobuningi benu ngothi lweni noZulu ukukhomba isithombe sokuthi niyayiseka inkosi yenu, niyayiseka idlukulu ehamba nenkosi yenu nina besilo. Nina besilo ngingakaphothuli nje, ngiyazi ukuthi ngokwazi kwenu ukuthi Isimo sasendlunkulu sinjani kulezi insuku. Kodwa ngicela ukuthi konke enikubona kuma kubona kude nezinkulumo eniyake nizwe abaphikisa isihlalo beyikhuluma, sengike ngasho futhi kaningana ukuthi nibezwe ukuthi bathini, ngoba kumele sibezwe ukuthi bathini, kodwa ningabalaleli. Nina bendlovu. UZulu nina bendlovu, yima kulesi sikhathi esiphila kuso, isikhathi esibucayi kakhulu esizweni la abezizwe bezama ukuba besihlukanise phakathi siyisizwe, okusho ukuthi namhlanje sivula iqabunga elisha elikhomba khona ukuthi ayivesekho ekhona amambuka kwaZulu, kodwa kulokhu sizoqeda umbuka ngoba sifuna wonke umuntu abuye ekhaya. Kusukela endlunkulu nina besilo kuye esizweni, kuye emhlabathini esiwengamele njengesizwe, ngoba nazi ukuthi izulu omnyama yithina iAfrika yonke esinezizwe ezingaphandle, njengoba nibona nje kukhona abaseZambia la, bakhona futhi abaseZimbabwe naseSwazini akhona amaZulu nina bohlanga, naseMozambique ngokunjalo bakhona abantu bakwaZulu. Bonke labo bantu siyafuna ukuthi kuhlanganwe kubiswane ngisho emindenini yenu. Akusikhona nje lapha endlunkulu la kuyake kungabonwa ngaselinye khona, ngiyazi ukuthi nasemindenini yenu emakhaya kukhona lokho, kodwa siyisizwe kumele sikukhulekele ukuthi sibuyisane sibe munye njengesizwe kusukela manje. Nina bendlovu, ngithokoza kakhulu uthando lwami enginalo esizweni sikababa. Ngithokoza kakhulu benilokhu nihamba nami kunzima kunjalo. Namhlanje luze lwafika lolu suku uNkulunkulu emhle wasibusisa uNkulunkulu ukuba silibone ngamehlo, ngoba kwamina nje ngizalwa khona endlunkulu, ngiyaliqala ukulibona lolu siko lokubekwa kwesilo samaZulu. Ngithokoza kakhulu, nginijabulele nonke ukuthi nikhona kule ngqophamlando yanamhlanje. Ngoba yonke imicimbi kusukela emhlangeni kuye kwaDukuza kuye eSandlwane Kuye encome benilokhu nikhona nikanye nami ngoba bengadidekile nilokhu nithi inkosi yethu akekho yositshela ukuthini, siyayazi inkosi yethu nina besilo. Sizwe sikaMageba, sizwe sikaPhunga, ngithokoza kakhulu kulolu suku olukhulu kangaka namhlanje. Ngicela ukuba ngiphakamise ukubonga okukhulu ebandleni lamaNazaretha uNyazi lweZulu. Nina besilo ebesilokhu sibambene naye kunzima kunjalo, ngoba ngiyazi ukuthi izulu omnyama niyakwazi ukuthi kunesandla semfene kulento eyenzeka kwaShembe nalena efuna ukwenzeka lapha ekhaya. Laba bantu bathunyiwe. Manje ke ngeke thina sithi sazi iqiniso silandele abantu abathunywe abantu bangaphandle ukuba bezosichitha lapho. Ngithokoze kakhulu futhi kumpostoli omkhulu ubaba uNongqunga ophakathi kwethu u12 apostoli, ukweseka abenakho kusukela ekuqaleni kuze kube manje ubelokhu ehamba nami. Ngibonge kakhulu futhi ebandleni lamasheshi akuyilona elengamele indlunkulu ngokwezenkolo. Ngithokoza kakhulu ukuba lamabandla lokhu ehambela eduze nami, esho lamabandla ngoba ngiwabizile nje ngobuholi babo ukuba abadidekile nabo. Manje uma utshelwa umuntu wenkolo ukuthi akadidekile ngokuthi inkosi yakhe ngibani, oseceleni ongasiye ngisho umfundisi bese iphikisa leyo nto leyo, akuhlangani. Sizwe sikaMageba, ngicela ukuba sengivala nje ngibonge kakhulu kumongameli wase South Africa umhlonishwa uMatamela Ramaphosa ukuba usesekile isizwe sikaMageba ngesibindi nangokuyigqaja. Isitifiketi sobukhosi wasiqondisa nami ngqo. Ndabezitha Ndunankulu kaZulu, ngimncanyana nje ngike ngabuza ukuthi kumntwana ukuthi kuNdunankulu kaZulu ukuthi maske saphuma isitifiketi siyake siphinde sibuyele emuva yini mase khona abakhalayo, wathi cha akwenzeki akwenzeki. Akusekho kubuye kushintshe manje, isiphume siphumile, ayikwazi futhi ukuphuma zibe mbili noma zibe ntathu, siphuma sibe sinye. Yabezithi nina besilo ukunibusisa nje Zulu omnyama, ngiyazi ukuthi kuseyisiqalo lesi, kuseza isigaba sesibili la khona nomongameli uyobe khona nezihambeli zomhlaba. Zulu omnyama, kulesi sihlalo engihlezi kuso umntwana uNdunankulu kaZulu, umntwana waPhindangene, Ukumela iqiniso kumnyama kubovu Ndabezitha. Ngithokoza kakhulu ukuthi sibambene, sibambisene, futhi indlela eyaphambili iyakhanya. Angisho nina besilo ukuthi ngithini, kodwa ngiyasithembisa isizwe sikaMageba uhambo oluqondile, uhambo olunoNkulunkulu, uhambo olunedlozi, ukuthi ngizoba kanye nani noma ngabe kumnyama kubovu, ngoba uNkulunkulu ekhetha abazali bami, uNkulunkulu umunwe wakhe ukhombe mina. Ngakho kumele ukuthi umsebenzi wami ngiwumele ngendlela nangeqiniso nangeBhayibheli nina bendlovu. Sengiphothula nina besilo, sengivala. Seningahamba manje Zulu omnyama, niye emakhaya niyovula imisamo yenu, ngoba kanye namakhosi angamele isihlalo sekuzoqala manje ukuthi amakhosi ekwazi ukuthi ethele amanzi, ngoba sekuphele iminyaka ngithi emithathu amakhosi engakwazi ukuthi ethele amanzi ngenxa yeyinkinga siyi-South Africa esithe sadlula kuzo, eyifana nakho ukufa kokhuvete la khona isizwe sathinteka khona kakhulu ekutheni konke lokho imisamo yenu kusukela namhlanje isivulekile nina besilo. Ngithokoza kakhulu esizweni sikaMageba. Ngiyanithembisa ukuthi lolu suku lanamhlanje ngiyanazisa futhi ukuthi bekuyilona olubaluleke kunalokhu esaya kukho eMabhida, sesenzela abanye abangekho kanye nathi namhlanje, ngoba kusazokwenzeka isigaba sesibili la khona siyobe siseMabhida, la khona onke amabandla ayobe phelele nezizwe zomhlaba, ngoba Zulu omnyama iAfrika yonke nezizwe zonke zomhlaba seyithembele kithi thina Zulu nesihlalo senu lesi engihlezi kusona, ukuba masihambe kahle thina siwuZulu umhlaba uyophila. Ngalokho ngiyathokoza kakhulu, ngiyafisa futhi ukuba masekusondela lokwaseMabhida undunankulu futhi uyophinda kumemezele. Ngithokoza kakhulu, ngifisa ukuba engathi uNkulunkulu enganibusisa nonke ngamunye ngamunye ebenani ukuthi bani kube khona la. Ngiyathokoza Zulu omnyama, sizwe sikaPhunga noMageba, inkosi nibusise.